Hayi usuflathelwe idlozi kahle kahle idlozi lakho nje solikuflathela ayikho lento. Akhona uflathela idlozi uyapheqisa ingane. Usayipheqisile insizwa zala kumaskande. Usayipheqisile. Kodwa kusho ukuthi hayi uhamba kahle. Leyazi yombhemo ngoba kushuthi kade mnandi mawuzobuka kahle kushuthi mnandi. Nami ngifuna ukuya lapho ukuthi khona isonke elidikile intombi enhle kabi elidila naye nje. Imshishiniza ngomsila nje kabuhlungu kabi. Kuthiwa insizwa impela idela abafazi bazi impela zipheqa intombi eziningi. Yeka abafazi ba. Abanye suka flathelwe yidlozi. Akuthi mnandi ngoba phela mawuthi uyabuka phela khona insizwa epheqa nontombi eziningi inentombi enhle kabi yansizwa mfowethu. Ngangayitholela le ntombi mhlambe ngeke ngiphinde ngijole. Yabo ngakhona lowo mcabango ukuthi yazi ngabe ngiphelele manje kodwa uyaqhubeka upheqa nontombi eziningi akuthi mnandi. Ngicela ukubuza bafaka kuphi ngoba le ndawo kwanami ngiwumuntu wesifazane mawuke wageja wena ndoda washona lapha kuphela ngisho bengade ngikwenza nobekade ngikulangazelela ukuthi kuyenzeka simhlawumbe noma ngabe sengizofika kuvuthwa indaba sengiyoqeda kuvele kuphele kwalokho kuphele kwasani bona bakwenza kanjani ukuthi kube mnandi kubo. Manje wesisawusho ngoba ngazi ukuthi na experience la shiplika la ngakhona wezwa kunjani. Hayibo hayi angifisi nje nokuthi ngaze kwakwenzeka la shiplika la uthinta khona ngagxuma ngama ngeenyawo Ngeke. ngagxuma ngama ngeenyawo kwaphela kwasana. Yini bawenza njani wazwani. Sengabuza indoda kantombi eziningi. Yebo mntakamphungo sekuyonakala mekunje. Phela leya ndawo leyana bafethu isensitive kakhulu ayithintwa noma yini ngathi imince ispade uchatha ngesipade imince kangakanani kuzongena isiqwayi. Besithi siyakuncoma leli jongo nala liyawushaya umsebenzi walo. Liqeda ikhalo livale endlela senzansi. Lutha hayi ukuthi waye shuthi yabona nje umuntu emayezokwenza lento yo fast lo. Manje uyazi ungaphi ngane yakwethu wayefungaza la ndaba enze kuphunyuke ngapha kanti kuzokwehlela ngapha kufike kuthinte nakho na ukuthi kwakuyongena kwafike kwathinta nje. Manje uyazi ukakuphi fakaza sisi uyazi le ndaba. Anjani? Wavele wabaleka. Angibalekanga ngingabuzwa ukuthinteka kwakhona le ndawo phela isensitive kakhulu. Ngaphandle ukuthinteka. Ngese Nkosi yami imali nje straight iyalimali. Kodwa kusho ukuthi uzungabuza ubuhlungu ufuna umjwayeze ubumkhumbuzo ukuthi awuphindele ngalawa ngakhona. Phela vele wayengaqondile khona kwakhuluka lona bageja nga. Hey. Halala kwasho umshefane madoda. La kumaskanda. Impisi sezinikelile madoda esitamkokweni. Yabona ke network yami isingikhiphile simanga ngingasakuzwanga. Ngithi umshazo unestudio. No umshaza kanaso istudio maduyazi cabanga ukuthi unalo uhlelo lokuthi wazi mhlawumbe lawa abantu abanaso ezoxhumana nawo nanokuthi angithi uMC shuthi kakhulukazi ama-artist angithi bayathanda abantu ukuhambe kuthiwa bayayiveza into ey'njalo manje shuthi nabasuke befuna indlela yaphambili nanokuthi sithi phela kuwumuntu osebenza ngabantu yabo shuthi uyakwazi ukuxhumana nabanye mase beyisondeza-ke mase bengena esilingweni sokuthi ya la kumaskandi imbili izinto eziyinkinga. Abantu bafuna ukuqashwa abaculi futhi isikhathi esiningi ubabona
akulule yazi mangasu ubuza abaculi njengamanje abangakhiphi iningi laba bazo ukuthi bazokhipha nini yabo inkinga enkulu nje imali yase studio abanayo iningi labo abaculi 80% ngempela ongakakhiphi njengamanje ukhona umuntu othi yena uyafisa ukukhipha ngo-October enhlizweni yakhe but sengenzeka agcine sekhipha ngoDisemba hayi ngoba ethanda hayi ngoba ehlelile uthothi imali yase-studio ayikho Umkhaya manje ayitholela ulungelo kanti ulungelo selimngene leli dlozi likaMshazi yabo usengene leli dlozi esemchazi umshazi uke ngokuhlala usesanthini uhlala lana eJipi uhlala eJipi nomhlala kubla eDenvulane ula kanti ibandla liphelela khona la eGoli iJipi noma yini ula iduze ula hostel ya useJipi phela hostel aba ngithi lapha kuhlala impisi nje madoda yazi ngitshe mhlawumbe into ele kuThekwini eThekwini phela kunanamaqula izinto eziningi nje ziyenzeka ngiyabona ama-train wathina khona la eGoli akaze ushuthi umshazo onakala ejela mhlawumbe waboshwa akazi aboshwe lo eboshelwane ama-train wathina khona la umajota wamphaqala eJipi Cababa uxhaphaza umkhapha ethi umsusalethe uzomhlanga esende kwazana kakhulu ngaJotas hey Kona iJotas ushona engasenawo amandla okuyiloyela noma mhlambe yayithanda lento kodwa ngoba yayishinga nje iJotas shuthi kwaphunyunga uyabona makukuthi uMajota mhlawumbe wayekade ezungekile wangeluthe ngaphenduka umshazi mephe wakhe yona simanga fuseki wena manje masuyibheka mfeli lento kuba umfana isibhamu ungabi naso kuyiphutha ya esikhulu isibhamu ungabi naso kuyiphutha funa yikho utapeka kancane nje umuntu azaqale nokukhuluma into eyibhedayo ngiyaphila Masibisi njani kodwa cha yibhadi leli awucabanga nje ngempela uyindoda yakwenu unentshebe indoda izokukhulumela amanyala nje ingakho umzukulu beperforma beyiphethe zonke ihlangu zabo iphelele babona ukuthi ngeke idlale enye nomadoda mina ngakhokhesela khona ukuthi ukhulumela umanyala angakhokhisa sengikushayile futhi hayi la yazi ukuthi izinto eziningi ezenzeka la eminyango ngabaculi ziyadabukisa zibuhlungu futhi iningi lazo yabona nje ngenza umzekelo ngiyaxolisa ukwenza kanjalo but kodwa phela naye akazange aza kufihlwa kukhuluma umfana onjengokhaza umfana ombona ukuthi ustrong noma ngabe nomzimba omncane wakwazi le nto ukuyiphika wagahla wangayenza loo nto kuyena yabo manje madoda ombona ukuthi umuntu kuyikhathalele awukhazi ukuthi wayewavula vuka inje bomvu athi mnomzana kodwa-ke masayisho futhi naye kwabo ukuthi inkosi ayisalambela usizo ngoba phela uthi wayade efika emini leli jongo efika nale ndlini lambuza ukuthi lo muntu oze kuyena uyamazini yabo ukuthi ukhaza-ke cha yambona umfana wasemakhaya nje strong ngeke ezivume noma ngabe yini eyenziwa yena kudlalo ngayo uMajota ngathi wayeshaya nawo umzimba uMajota ngathi yabo nje le nhlobo enjengoduma kahle emzimbeni ngoba engathi wathi masegonyuluka naye estudio ukuthi enakho ngithola inkinga laphana nganzoya lapha wasefakaza uduma kahle ukuthi usindile nawe nami ngakusinda wayeshiya ngicanda aphila kanzima abantu madoda inkabi yami iphathasi madoda yazi umkhaya yazi yabhedreteza yazi madoda uyasilulaza nje umkhaya ezweni lakhe lento yenza iphathasi lizohambiswa kaMshefane kuthiwa hamba la uzuyinyeka uduma kahle umfana ostrong wayeka yenze loo nto
Yeah. Oh. So badlala ushuno wodwa lomshingo. Ya nomsheke nangamuso gonyuluka ethi kuthiwa bashange ethawula abafana. Uyisitabane impela lesiqondile umshingo. Wesiqiniseka usimomozo yini akasona isitabane Kunasho ngosimomoza. hayi usimomozo ayiqondi nje Umshengu umuntu oyisitabane. Uganiwe ekhaya kodwa la eGoli uyisitabane. Hayibo. Nice. Kanti ingakho phela umshengu waxoshela lokho kumgube. kazi ngenze njani nje ngithole ingceza bese iganwe bese vele iba isitabane Mina ngiyazi into ebalekisa insizwa ngempela inqozi imnandi kanje mina ngicela ukungenwa umfowabo ngeke Ngapela usinike lento maduyazi ukhohle. Uyazi ukuthi kufuna nivele nimqambe lo muntu vele ethi unduku inobulongwe ngoba phela manje ngavele ngibiza umndeni ngithi ngicela ukungenwa umfowabo ngimzwise nje ubuhlungu ngithi mayehlile ebuye eGoli ngingalali kule ndlu yakhe ngilalela wini likamfowabo Kodwa kuyistyle impela ukuthi uganwe ekhaya masuba isitabane la eGoli. Wemkhaya yazi ukuthi lapha ngasekhaya khona omunye usisi wayegane ebhulo uyiphoyisa lapha eGreytown ndoda wawushiya phansi mendo wakhe ndoda achuza ukuba isitabane le nto inedimoni elimbi ndoda yo yabona isimanga usuqala ungisolisa ngomaphumulo manje hayi ziningi ngasekhaya inqwaba hayi sesuqala ungisolisa ngomaphumulo ziningi mfethu yabona nje iningi lazo ilana eGoli ngicela umkhuba zikhila kahle la mehlo ekhaya feyikona Yeah. hayi umaphumulo Bayakwenza yabona nje impela isoka lekantombi eningi impela kuthiwa lisanda kushona. Kuthiwa impela hayi umfana iyaganga lo yazi mfethu izingane zakhe zifanana naye Unengane intombi eyiningi. alaligane kusala nje ekhaya. Mali la eGoli lihle nobambe olwalo la untombi eyiningi. Awuntombi eyiningi ngiyabapheqa bo. Hayi. Hawu uyabapheqisa isikhathi esiningi makushiwe. hayi kodwa usukungayihloniphi nje mawumfana uvuma into enjalo Bakhona impela nabacula abawu-2 engibaconfirmile abakhulu futhi abazwayo. aho mvela semsana ukugunyuluka Gonyuluka namkhaya kanti gonyuluka nangosimomoza nawe uyasho ukuthi kwathi akuthinta ibhokisi Lungela akekho umculo omaziyo oyinje sasatshanya lapha kuntombi eyiningi. kati umawo wenze njani umawo ungikhipha izindaba Kodwa phela hey bafowethu Siyamdesha ushisa kakhulu. bazosirecord. ayifuseka basirekhode kanti nani bona waye bekhwela amanye amadoda Ucebile nentombi eyiningi. Kanje untombi eyiningi phela ngakutshela nje ngamadoda akala kuMaskandi. Uyi. yebo intombi yaphila yebo masibisi phila mntwana asikhona nkosazana ukahle wena siyaphila dad ngithi angimele umaphumulo cha hayi asinazo nkosamshemba hayi azikho akukho ngisho esisafunda isikole ngasekhaya ayazikho bafowethu ngeke Mkhulu umaphumulo inkinga. shuthi le kude ke imvela selemnceleni hayi la Uyokutshela nomuntu mayisitabane. ukuphi nendawo kwelakini zikhona lezi vele mfethu eyisobala nje vele yabo othi noma ekhula vele kusheshe kucaca ukuthi vele ukanje masibisi ukuphi nendawo amaphumulo ekhaya usemhlangandlovu oh le kajikijika akukho lula singasithola lapha akukho lula ayasike yabona lapha ingaqhuma induku hayi angeke ngisho inkosi undaba ezitha akakuthuthisa lapha asikho guys ngasekhaya mhlawumbe lenga komvelase hayi ke Hayi bayayifihla phela. Kuyashiwo nje ukuthi bayizitabane eGoli ekhaya efika umuntu eseqondile.
Hayi ngeke mafethu. Ngeke singabikho isitabane lapha. Ngikutshela ngeke singabikho. Ngikutshela nalezi igwili lezi mina nalezi igwili lezi eneyibiza ngobhuti la TikTok uthola ukuthi umuntu wenza amasimba le eceleni. Yabo abazi kofaye efaye angazi ifaye asingayibali ifaye ngiyayazi. Kodwa nje laphana komdlelanto mfethu komabovini hayi komhlangandlovu asikho isitabane lapha mfethu. kodwa nje umaphumulo sengiyawungabaza. Hayi wena maduyazi umsibhedele. Insizwa impela ezothe intokazi ngamaphumulo sekufanele ngisiqale ngisole. Mano maduyazi ngeke mina ngize ngusole ngoba manje isenzo sikaMkhaya asikho kahle ngoba uyahlaza kwelakithi yabo ukuthi ebhebha amanye amadoda. Ungababona befaka ibhamu nje enqulwini umaphumulo kanti ubolile. Hayi maduyazi angeke. Njengoba nangakini sikhona nje sho babolile ngoba phela isitabane sikhona lonke izwe lelimanye. Akukho la ngekho khona. Thuma phumulo nomtuba. Hayi madoda angeke. Ukuba disparate kwabantu, yabonje abaculi yakubona umculo makuphakama banokukubamba ngemoto nje. Nokukubamba ngento enjengemoto ukuthi bemrentele yonke izinto ezifana lezo. Phela abaculi bayarentela njengeintombi. Bayarentela impela nje. Bayarentela abaculi. Barentela impeleni ngila. Kodwa manje mangabe senomuntu osifazana lo muntu mayembamba livuka kanjani? Awu. Abanye phela bagcina sebeyizitabana nje impela eziqondile. Inzima kodwa lempilo bafethu. Yabona impilo yendlala makuyindlala ayinzima hayi. Ayinzima ngeke. Ukuyizonda nje impilo yakho yonke uzohuqana nenye indoda nje uyihuqana nenye indoda. Amathanga umuntu wesifazane evutha kamnandi kanje wena ubhizi nenye indoda. Useyafika nje ubaba ekhaya ngamukela igrosa nemali kanti ngamukela imali yamanyala. Ayi. Madoda wasayihlonipha kusayiwona nje futhi ungalibizi legama uthi madoda. Indoda ehlitshwa yenye indoda bese uthi balansisa ntombi bethana nabantu besifazane khona bangasayihloniphi ngoba nabanesibindi sokuthi umuntu abe nje okhotha umdido omunye umfazi yacabanga. Wena ubona ukuthi nangebuza lapha phansi nangebuza lapha phansi ukuthi manje balala namanye amadoda for imali. Abaculi bafothi ba desperate ngikutshela. Ba desperate yeah. Umzukulu uthi ukhumule under nebhluka usadila. Man awubuyi nje umqondo usubabona oBrandwood abawu2 bephansi. Awubuyi nje wena wakho umqondo uthi hayibo ithini idlozi. Ngikuphi kanti la manje? Owaba no omega so4 uceleni ngomfete. nokuthi nje ibele kalisekho-ke la ubhizi ufoquzana nesifuba nje sifana nesakho esomile nje. Usuyabona nje ama-truck omabili ahleli kusofa. Umqondo wakho wena ubuyi. Uyabona vela sengijwayele ikhekhe. Futhi phela umfazi kumele ashintshe afake lenjari. Bamvela yabona mawulijwayele ikhekhe. Ungagcina usuphunyuka usuthi waza ngaphezulu mama usukhohliwe uthi indoda. Phela uzosho njalo ngithi umama wakwakho uzothi lo badoda. Ngeke bafethu. Yabona nje. Usimango wonke lo rabisha isimanga futhi. Niyazi ukuthi bafethu lento basuyibona ingane itrauma ngoba manje ingane mayibona ukuthi ukhona nje umculo wamaskandi okamphoqayo ukuthi asale sesidusha isitabane engenayo imali yoke studio. Hawizi. Nkosi. Hayi. Asibajaji guys izimo zempilo kushuthi kodwa ngikhala ngo-omega ama-abits asewu4 endlini. Isibindi sakhe impela ubona ama-abits usasongcono uma usathi ama-abit uyacabanga ukuthi iy'nhlamvu zamasende seziwu4 endlini.
Yabona sayikhomba kuphi? Qoqobela iy'nhlamvu, uphucuzane ney'nhlamvu. Maye, Hayi isigwili sona siyisitabana kodwa phela sebeziyitabana bobabili ngoba phela kwaphoqa ukuthi agcine sesikhwela lesigwili yabo ukuze somenzela ifavor. Ya wahamba nje wawaculela iSouth Africa ngemali yokudla izinqa zenye indoda. yo, Manje ngoba phela imbobo kashemula into eziphuma khona isikhathi esiningi azinhle manjena induku yethu masiphuma khona isuke injani? yo. Futhi isuke igolide yabona ayitshele igolide. Sengigqiza ubulongo. Akaze ngihleke nje. Hayi. Kodwa yazi umthandeli lento yasheshe wayisho ukuthi khona abaqaqo okuzozo. Wesazi. Wayesazi wayengeke ayisho lento wayesazi kahle ukuthi hayi. Shuthu naye wakwayithola ikholi. Ngiyasola. Hayi wayithola ikholi wayiphika nje kuphela. Wayithola Kodwa yena wayithola. Hayi wayithola ikholi. Manje inkinga bakhona umkarongi ngoba ubesho umthandeli. akabafihleti akekho insizwe sonke. Asithi shwile emhlanje. Hey ngahleka kulo life flow. Asibuye nemhlanga kophasa idili. Manje usibizela. Ingakho nje yena engenamcimbi. Wena ucabanga ukuthi ungagonwa zigwili nje formala. Zikhona Leli bandla nje ngoba nje imost yale ingayazi vele isoft life mfowethu mase kuthiwa nje akiwe emhlanga nayo indoda yabo ukuthi hayi ubusuku obodwa nje mfowethu ngizobe ngizuzile kodwa. Hayi umthandeli ngeke ayivume mfethu into enjalo ngoba ngicabanga ukuthi akasidli isithebe salapha kaMageza. Akukhulula ukuthi engavumi into enjalo. Bake bamzama kodwa ngekathi bembhiqa ngokuthi ena lo owamhaga waze wamqabula emjabulela bathi naye futhi usenza le ithi Uqabulanga lo yamuntu banami akaza amqabule lo yamuntu. Wesithi ngiyaxolisa ukuphulula labantu ngiyaxolisa uniphulule. emjabulela. Uyabona uyaxolisa ukuphulula uyabona bengabe nihleli nomuntu mase shoqala ethi ishiphi. Uyena osuke eshiphiwe wenzethe abantu bebuka wena emehlweni. Lona wayesho lokho nje ethi kondoda yami qabula wayezama ukufihla amahlaza akhe umbombo wayo. Wangixaka nje ukuthi wayesithatha apha isibindi sokukhuluma ngale yanto ngoba phela ayileli yajongo lona hayi impela ilona nje licacile ukuthi kuloshuni likhona futhi uyibhongo zawakhona nakhona lapha. We're not mincing. amagama abantu madoda amagama abantu. Akaze sikhiphe ibhagama la muntu. Sikhiphile igama lokuthela umthandeni ngeke azavuma ukupheqwa. Sisho untombi eziningi nje ngoba yena uyaziwa. So I was just scrolling through the timeline just one day. Wakhala nomhali uSomizi imbelesele ngisho izolo wathi yena oyethu uzogqoma manje lethi yaphaphama ekseni. Uphaphama kalakathi yakuyena. Uba lo simaka. Umhali lo mfana kaSomizi wakhala wathi wayetsheje yena uzogqoma manje methi Ngoma kanjani ungenamali ulawula ungenamali. Uphaphama imqoqhobela inkalakatha. Bonda ingeke. Hey, yazi. Ngamane ngiyokhomba mina. Hey. Usomizi usasmasha nala intombini. Usasmash. Ushaya idabula. Noma yazi impela uya bayishaya into phela la. Weba ngeke mina. Hayi ngamane ngiyokhomba. Kodwa ke imali impande yesolo. Ikhona iquestion yake yaqhamuka ngisakhumbula noma ku Facebook intshumpe intombi eziningi mengakunikeze ulokhuza uSomizi mase abeka imillion la ethi mshayo okamnyeka insizwa wayibona ingingiza lapha Wesiqiniseko. hayi Wesiqiniseko. Uyivuselani leyo nto ngoba ibandla impela hayi lalikhuluma impela ngeke liye ku 50 impela ingoleni ibandla impela.
hayi mina ngeke nje. Ngamane ngiyokhomba ngempela, ngamane ngiyokhomba ngeke. Hey akunamfana wangena la ngemuva Hayi Ngemumva. Hayi. kubalulekile ukuthi kwezinye izinto ngempela ube nenqubo afethe iqinile ungayivumi ngoba manje noma indoda nje. ungakhohliswa kuthiwe one night stand after that mase qhamuka isitori esithi ke ngabe lento ungayenzi ngiyabatshela abantu ngenxa yokuthi ngifuna ukuvela igama lakho. Leti lo blackmail phakathi abanye basafuni. Usiyohlala uyenza phela uma eseqale wathi ngizokhuluma ngawe. Funa ungaqala ungaqala nje. Yeah, ngakuzwazi ngempela. Asazi phela namanje asazi ukuthi oRicky bayibulalelana. Exactly. Uyayibona. Abantu uyabona ungayihamba yonke eSouth Africa. Ngeke umuntu azakutshela ukuthi yini uRicky wayibulalela yona. Ungahamba uyiqede akekho umuntu ongakuphendula. Manje unemali unefamily uright uma wasumbuza ubuyibuza konje yini enze ukuthi ayibulale ngeke uzwazi akekho ongakutshela. Manje ufuna ukuthi bahleze siphila nezinsizwa edlule emhlabeni. Thathe kabi sithi lahamba leli jongo amadoda lashiya nokuthi ekhaya singakhali inyembezi le ndoda eyayikhala usho ukuthi ayidliwa isazela kulo muntu uyibulele nje ngoba imgolile. Kuningi bafowethu kuningi. Hayi ngiyaphithizela simanga. Halala. Bafana bakithi khona izinto ngempela okufanele sifundise zona ukuthi into uma ungabe ungenayo awunayo futhi ngeke uzube nalo utho ukuthi awunayo. Uxayeka mengabe khomba ukuthi kuyahlula bafethu ukucela ngandle bekuyiphutha yini. Kodwa ngicabanga ukuthi khona umuntu ongabona iphutha eceleni khona ukugcina senze into engasile kanje. Hayi angithi wesimanga abanye bathi becela mfowethu ecela umuntu kuvele kuthiwe yiba udala. Cha kodwa ngabe yakithi alikho iphutha lokuthi ungangisizi ngicabanga ukuthi uma ngabe ukuthi bengicela ne ngidinga usizo uma ngabe uthena unalo isidingo sokuthi ngikuzonde ngithenda unalo usizo lokungisiza asikho kunokuthi mfethu fanele ngenza into ngalo ndlela ongangokuba fanele ungisize. uhleli nemfihlo yami. Hayi ngeke bafowethu hayi. Kuze kube yinini uhleli nemfihlo yami? Mfowethu ngoba imfihlo ikhuluma. Hayi ngeke bafethu hayi. Ngisho lezi nazo ngabe ngiyitshale emasimbeni nje madoda mekuthiwa ngempela uthatha inqumo zokuthi wena uyifuna intombi. Siyagonyuluka futhi kulezi insuku. Yabona uSimomoza safanele. Yabona nje ngithi ngizokhululwa ngabacula abayizitabane. Hey. Abona ukuthi abaningi abayithandanga lo nto ngabona. Bayazi amaqhawe abaphakathi. Ngabona abayithandanga abantu lento. Yo phela sokutalapha ngokuthi ulandele isitabane futhi ke. Uyayibona lo. Nawe yeso phela makunjani. Awukwazi ulandela umuntu ongeke. Sesigodla umfakazi sebesiqhaphaze bacishe bakhala nala 700 noma 6 7 siyudlulile ku6 nje manje. Hawu shuthi phela kuyo sekusengisi kuyimillion thina. ngathi ekseni ngizobe ngixalela yona. Go shaya 1 to 2 impela yobisibatshazwe ebhadi impela. Abafethu singajaho 1 million thina sahlaya lo mqanso omude kabe ukuthi sikwazi ukulicha no 15 million. Le million ezophuma ngama-hours silifuni. A membership that sends you money on Uber and Uber. Yeah. Maye lapho kuma comments nayihlanganisa le mali ebhanoyi noma nayihlanganise. Nami inkinga ngidunusi.
ethi hayi manje ngabe hayi ngeke ngicaca kabe ngithi hayi ungamane ungayi ngcono hey Akuna ukuthi manje usongavela unikele ngomzila mfowethu ungayenzi. Udula kanje umzibani. Hayi cha. Azithi shuyile santini la ngumzakela azithi shuyile santini. Hawu ngamane ungayi nkaba ayifusek man hayi. Lento ye-content guys isibulele kakhulu lento ye-content. Hey yokufuna ukushutha endaweni ezi-right. Ushuthe emotweni ezi-right. Yazi sengihlala isikhathi eside kanjani sengihlala isikhathi eside la eGolota. Mina ngaze ngibe nayo legugu la eSantini. Hayi mina Nami mfana Alexander uwalker nje ngeSantini akunandaba na. Indaba yami ngiqedele phela. Wesisi yazi ukuthi lento ibhlungu lento ekuthenini khona abantu abayogcina noma ngabe kuthiwa ngempela umuntu udinga usizo engalitholi ngoba manje uphila i-fake life yabo. Okokuqala thina ngazi ungabi nalutho kunani nokuba nothi ubanani ngoba manje umuntu nothi kusuke wakhe kuthinta igama lomunye umuntu eyibafethu ngeke.